Sanibona nonke bathandi bohlelo la Dr. Mnguni TV uprofessor omsha wenu bafowethu ngithi ake ngibuye namhlanje ngizobheka impande ebomvu ethe ku igama layo kuthiwa umlulama abantu bayawazi umlulama iwona lo uyosetshenziswa makuthiwa bekushoniwe makugezwe izandla kwenziwa intelezi ifaka umlulama. Kodwa la njengoprofessor wenu uFT Gumede izinto ke ngizenza ngobuchwepheshe nangokuhlola ukuthi umuntu yini le emenze waphazamiseka ebhizinisini lakhe waphazamiseka emendweni wakhe waphazamiseka emsebenzini awusebenzayo. Abantu abaningi bayazi ukuthi umuntu megula uma esinda kuthi uyalulama. Uma umuntu kade enebhizinisi lawa, uma umuntu kade enemali akasenayo, uma umuntu kade enomshado, umshado akuhamba kahle, awusahambi kahle. Uma umuntu kunezinto ebekwazi ukuzenza, zenzeke kodwa manje ayisenzeki. Uma kunezinto umuntu bekade ekwazi ukuyithola, ayisatholakala. Lo muntu lo kuyekuthiwile. Kodwa ngalempande okuthiwa umlulama ehlangana nemithi yokuphakamisa umuntu nokuvusa umuntu, uyakwazi umuntu alulame, abonakale sehamba ngemoto ethile, abonakale sesimisile isitolo sakhe, abonakale sekhona imisebenzi asekwazi ukuyithola. Wenze kanjani? Wenze ngani? Hayi sengiyaqala ngiyalulama, hayi sengiyaqala ngiyazama. Impande leyo ekwazi ukusiza umuntu onjalo. Umlulama umsiza umuntu ongakazi nje abe nalutho, ongakazi futhi azame lutho. Ungena kubantu abake bazama okunezinto abake bakwazi ukuzenza. Awukwazi ukuqhamuka umuntu uzothi uzofuna umlulama, awukazi ube nasitolo, awukazi ube na business, awukazi uthole tent, awukazi uthole lutho, bethiwa uzosebenzela umlulama. Cha, umlulama waba umuntu othi ayi kuyabheda kuyantengezela, akusahambe ngokuhamba ngayo. Sengifuna ukuthi isimo sibuyele esimeni. Ngabe unezike elithile lemfuyo awusayiboni kahle, ngabe unesonto, ngabe unebandla, ngabe unobukhosi onabo kodwa buyantengezela, uyalulanyiswa. Ngamanye amazwi ke lo mlulama usiza ekuthenini ke uvukeke uyibambe ukwazi ukuthi uye phambili. Ilokho engikuphethe bafowethu unyaka uqala asibuke ukuthi izinto zimi ngakho na. Nansi impande, lempande ilekelela lapho umuntu ke owayo nomuntu osewawa akanawo amandla, kodwa lempande uyakwazi ukuyithola ngokwamandla alinganiselwe ukuthi nawe ukwazi ukuthi uye phambili. Ngiyanithanda kakhulu, qhubeka kanjani ukuhlala nami, subscribe okungenzeki kubantu kuMnguni kuyenzeka. Inkosi inibusise. Amen. Umelaphi wendabuko, umelaphi wesintu, umelaphi wezifo ezahlukahlukene uDr Mnguni nosanda kuhlonishwa njengosolwazi kwezokwelapha. Mina ngimbiza ngeFamily Doctor ngenxa yesiphiwo sakhe sokulapha izifo kumbe izigulo ezahlukahlukene enjalo nje uyahlola. Abakwa Dr Mnguni Herbal bathi impilo ibalekile, ngakho ke waza wena nomndeni wakho nizothola usizo nanoma yiphi inkinga enibhekene nayo. Uyatholakala eNanda eMawoti kanti naseGoli uyafika. Bheka nje uzobe khona ngomhla ka5 kuFebruary eSoweto eMndeni South ku number 1625 Mukwena Street. Ngemniningwane ungashaya ku 081 295 0682 081 295 0682. Abakwa Mnguni Herbal ungena ukhala uphume umamatheka.